Sanibonani Dumelang, Majoro Mponjo Mambo vipi? Angiphinde ngibiyelele ngalesikhathi uyengane zakwethu noma ngiza nezindaba ezingezinhleke nokho kulokhu. Kubikwa ukuthi umama lo ombonayo esithombeni engizombiza ngegama ukaManana Mthalane ube umholi weqembu iMthente akasekho emhlabeni, usishiye namuhla ekuseni ngokukhulu ukuzuma lokhu. Umama abantu abalandela uMaskandi bazomazi kakhulu lapha eqembini iMthente njengoba wasukuma wayibamba ishisa insimbi emva kokudlula kwababa kwakhe emhlabeni, wenza isiqiniseko ukuthi akupheli ngeqembu iMthente. Kwathi selibambile yena sezibambele laqhubeka laya phambili lakhipha inqwaba yama-album, ladla nezindondo eziningi emculweni waseNingizimu Afrika. Uzomkhumbula ukuthi umama lo ubekade eyibambe kanye nobuselaphi kulo leli qembu leMthente. Kuleya minyaka kusekhona ubaba wekhaya njengoba bebahlanganisile eliphemba leli qembu. Yize noma kwahamba uma engasekho umsunguli weqembu uMthalane, kwabonakala sengathi khona ungaboni ngasolinye khona phakathi kwabo. Babe sebehlukana phakathi. Ubuselaphi wabe eseqale lakhe iqembu nebrand ethi Buselaphi. Kwaba khona ukujikijelana ngamazwi okwaba khona phakathi kwabo kanye noVumile Mngoma. Nokwahamba ngokuhamba kwesikhathi kwabonakala ukuthi ngathi kuthatha elinye igxathu elingelihle ngempela lokujikijelana ngamazwi okukhona phakathi kwabo. Kodwa-ke noma kunjalo bakwazi ukuthi babuye behlale phansi babonisane bayixazulule inkinga yakade ikhona phakathi kwabo. Kanti kwavela ukuthi uye umama lo okuyena owasukumela phezulu wababiza wathi cha mbokodo, ake sibuyisaneni silungiseni lapho sashayisana khona amakhona, ngoba akukuhle ukuthi singathi sabazali sibadala kube ukuthi sinokungaboni ngasolinye singaxazululi ukuthi singaze sificwe isikhathi sokuthi sihambe emhlabeni sibe singathelelene amanzi. Nebala-ke nabanye bavumela phezulu bayikhuluma bayixazulula inkinga ayikade ikhona phakathi kwabo. Nokwenzeka-ke emva kwalapho kwaba ukuthi uma kunomcimbi wawukade umkhulu kaMaskandi useThekwini eMoses Mabhida, lapho-ke ekwabonakala khona bengena bonke esiteji kanye behlanganyela engomeni eyodwa. Babe sebememezela ukuthi bacela ukwazisa yonke iNingizimu Afrika ukuthi bona obekade kukhona phakathi kwabo kubaxabanisile sekuphelile, sebekwazile ukuthi bakukhulume bakulungise, bathi ayidlule bafazi, asishayeni ingoma siye phambili, iphele ingxabano phakathi kwethu, sibe isibonelo nakuzo izingane lezi esizizalayo nazo ezikhona la endimeni kaMaskandi ukuthi zikwazi ukubona ngathi ukuthi kuyakwazi ukuthi kuxolelwane, kudlulwe, kuphilwe, kuyiwe phambili. Izindondo asebeziwinile uma singabheka nje sibale ezimbalwa, zikhona ezama-Ntshontsho Awards, zikhona ezama-SATMA Awards, kanti zikhona nezama-SAMA Awards. Sithi lala uphumule mbokodo yesizwe, likhulu igebe elizovuleka ngokuhamba kwakho emhlabeni. Zingake besisiphethe kwamanje kuze ngobe ngokuzayo. Danki, ngiyabonga.